ukuthi lila in chapter 6 verse number 3 ukuthi bantu bami ngenzeni kini kuyini ngikhathaze ngakho ngiphenduleni. Kodwa chapter 4 kepha kuyakuthi ngezinsuku ezizayo intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni sezintaba, iphakame kunamagquma, nabantu bayakugobhozela khona. Bakwethu ngicela silekeleleni laba besuthu, cela siphinde silekelelane lapho. Yaphela umehoza hoza omyeketha ngabona ngazi ukhona hoza mnene Ramisela Ipamisela Yesu umumalusi wami wathi ngiyazazi zami ngizibiza ngamagama zingilandele njengoba sikhuphukela entabeni size kuJesu wenu usibizile ngamagama siyabonga usesikhona uzohlala sizwe ukuthi yini ufuna ukusho sefike siyoyenza. Haleluya. Verse number 1. Kepha kuyakuthi ezinsuku ezizayo intaba yendlu kaJehova iqiniswe eziqongweni zezintaba, iphakame kunamagquma, nabantu bayakugobhozela khona. Shaya khona awuphethe isizulu na isilungu isizulu itolinga ngiphethe udlali kamazazi adlanga thaba yandlu yaJehova itiswe kuloke phambili yalithaba, iphahame kunalithlo zephahamini libathu batakobozela keni. Kanene suku abakubonela khona abantu bakobozele khona, bathi bakobozele keni. Lalelani bazalwane, uJesu umise into abantu abazogobozela. Yesu uye emsithetho lobathi batakobozela keni. Hayi amasonto ethu kodwa intaba kaJehova. Isindikeleke karuna malithaba yaJehova. Yazi ukuthi abazalwane baba nenkinga njalo, kodwa ngiyacela ningavali la. Asibuyeleni kuHebrews chapter 12. Ngikubalisela kwana bona Hebrews chapter 12. Siphinde size le ndaba eshiwoyo ngala umprofeti uMika. Silalele le ndaba nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini nakuNkulunkulu uma
umahluleli wabo bonke Mwahluleli wakona awuvela. nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo. Imoya labahalaleli bafelelisweni. Nize nakuJesu Nihleli kuJesu. umlamuleli wesivumelwano esisha. Yena mlamuleli wadumelwano entsha. Nize nasegazini lokufafaza Nihleli madinga ufafaza. elikhuluma okukhulu kunelika Abele. Ekubanka udinga nele Abela. Uma umuntu ejoyina ukulandela uJesu Amuntu ajoyina ulandela Jesu. usuke engajoyini igama lesonto elithile. Hajoyini dibizo laphutha wenzeni. Amagama amasonto Mabizo alitereke. enzela ukuthi abantu bakwazi ukuthola ama-properties. Wenza ukuthi bathole madukelo abona. Ngoba uma ufuna indawo kahulumeni Ubana ubata tule bathi yisho igama lakho ukuthi lithini. Mari isho dibizo la hauliri. Kukhona omunye umsheshe of Christ Uteke mthetho Christ emungu. ufuna ukuyobheka imali abayiqoqile. Nayile bambeka ubenyathele bayibulukile. Bathi ebheki sinike igama esizofaka phansi kwayo umnikelo wakho. Bari beke isho dibizo bonke kenyathele hawukahlasalo. Ngoba bamelene nendaba yamagama Ubani bayemelani limabizo. washo ukuthi asinalo igama. Harina libizo. Bathi ngeke sikwazi ukugcinela uma igama ningenalo. Wathi alisina libizo alisikulibulukele. Wayesethi umnikelo igama lawo. Libizo lakhe ngiki unehelo. Kudakubhalwe lokho ukuthi umnikelo church. Awumoyo uwonehelo vela. Ngoba ayikho indlela. Ubanzi la emuhayiyo. Ngicizelela la kunina bangcwele Ekiyatisa uluna ukuthi abangcwele. uma niza kuJesu Abalinda uJesu. nize entabeni yaseSiyoni, Lethabeni yaSiyoni. nize ebandleni lamazikulu, Lephutho yamazikulu. nize eJerusalema lasezulwini. Jerusalema alikudimu. uJesu unifaka galagada phakathi ezulwini Jesu ukenya temharini udimu. ngokukholwa egameni lakhe. Awuthumela ngalizo lakhe. Lithi iBhayibhili intaba kaJehova iyaphakama phezu kwamaqulu, Ibili ithaba yaJehova ilaphahamba. bese abantu begobhozela kuyo. Bathu bade bakobozele kuyo. Yaqinisa la phakathi kwenu ukuthi anilandeli abantu abathile, Yathisa alibekeli bathu bayiseni. anilandeli nobaba uMadlala, Alilakeli intate badala. anilandeli nomama wakithi, Alilakeli nimlo wahamba. kodwa nilandela uJesu ophilayo. Ilakela Jesu aphilayo. Ningene ebandleni lamazikulu. Ingeni iphutho yamazikulu. Ingakho iBhayibhili lithi abantu bazogobhozela hayi kubantu kodwa entabeni kaJehova, Ibili bathu batatadeni. entabeni yaseSiyoni, entabeni yaseSiyoni. Tabeni yaSiyoni. Bese ethi verse 2 izizwe eziningi ziyakhamba zithi Ebibili iri bathu babangata batazamela tembari. wozani Loweni. sikhuphukele entabeni kaJehova Ikulele thabeni yaJehova. nasendlini kaNkulunkulu kaJakobe. Inhlungu yakudimu waJakobe. Uyakusifundisa izindlela zakhe, Unariruja litileza hai. sihambe emikhondweni yakhe, Nisamaya litileza hai. ngokuba umthetho uyakuvela eSiyoni Ubani kulawo nahlaha Siyoni. nezwi likaJehova liyakuvela eJerusalema. Ilizwi laJehova linahlaha Jerusalema. Ngendlela izwi
Izwi likaNkulunkulu bazalwane alitholakali emasontweni. Kodwa litholakala eSiyoni naseJerusalema. Endaweni lapho nize khona. Hallelujah. Nize lapho nizothola amazwi enimele ukuthi nazi ukuthi kumele ukuhamba kanjani uma nikhona. Ngicela ke siye eSambulweni chapter 3. Ngingeze ngakubala, ngingeze izinto ezitholakala enkabeni yaseSiyoni, ezitholakala eJerusalema nasezulwini. Ngingeze ngakubala. Hallelujah. La eSambulweni chapter 3. Uverse 1 uthi nakuyo ingelosi yebandla laseSardisi loba ukuthi kukhulunywa ngebandla laseSardisi. Incwadi yeSambuli ikhuluma ngamabandla ayisikhombisa amene amabandla onke akhona emhlabeni ngoba uNkulunkulu balagcina ku7. So elinye lamabandla lawa uNkulunkulu alaziyo. Uthi-ke loba ukuthi nangu akushoyo onawo umoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu. Nezinkanyezi ezisikhombisa uthi ngiyayazi imisebenzi yakho. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Vuka ulinde, uqinise okuseleyo obekuza kufa. Ngokuba angifumananga imisebenzi yakho iphelisiwe phambi kaNkulunkulu wami. Ngakho-ke khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani. Kugcine uphenduke. Lalelani, njengoba sifunda ngebandla nathi esingabalwa njengelinye lawo. Uthola ukuthi abantu banegama lokuthi bayaphila. Nabantu bayagobhoza bagophozela khona. Kanti uNkulunkulu uyabona ukuthi bafile. Uthi-ke vuka ulinde.
uqinise obuseleyo obungakafi obekuza kufa Utise wowosethi ngonohlashwa. ngoba ngifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kaNkulunkulu wami. Ubani akuyafumana imisebenzi yakho iphelelisiwe bilamulelo. Verse number 3. Ngakho-ke khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani. Kukula kufilo ufile hashwa. Kugcine uphenduke. Ufetuke. Yingakho sizama ukugcizelela la ukuthi uma umoya kaNkulunkulu ephephetha Ihawaritisa rimoya phenduka. fetuha. Uma uNkulunkulu ekhuluma Hamudimu abuwa. akuyi ukuthi unasikhundla sini. Hawuzawi unali. Phenduka. Fetuha. Ngokuba uma ungalindi Ubani hawusayemi. ngiyabuza kuwe njengesela Itahuya na shaloganisho. kawusoze walazi ihora engiyabuza ngalo kuwe. Hauna isimba nabo kutatanga yona mwe. Phenduka. Fetuha. Unegama lokuthi uyaphila Nalilibizo lawo luwaphila. kanti ufile. Kanti ushwile. Yazi bazalwane la emhlabeni Bathi baba yina molifasi. abantu banamabandla amakhulu Bathi banalitikelekeza khulu. vese awabo Iyabona vele. kanti leli elikaJesu Kanti lena kila Jesu. ngoba uyena othe uzolakha ibandla lakhe phezu kwedwala. Yena uthe utahaha kuthe uyahare. Ingakho ethi ngiyazi ukuthi negama lokuthi niyaphila Iho washo nalilibizo lawo luyaphila. kanti nifile. Kanti nishwile. Vuka uphenduke ulinde. Suka ufetuwe uyelele. Abanye baphethe amabandla kanti baphethe iduku zodwa. Babambari basori kuthe kanti basori liduku. Usemathuneni Ekimabile. ufiwe Ushwiwe. kodwa banalo igama lokuthi banjani. Banalo. Ayisho khuluma banegama enjani. Banalibizo leli. Ishoni kakhulu banegama enjani. Libizo leli. Uyena oshoyo ukuthi ngiyayazi imisebenzi yakho unalo igama Yena shomari kaziba msebenzi hawo nalilibizo. lokuthi uyaphila Lawo luwaphila. kanti ufile. Kanti ushwile. Abangabe kubuhlungu kangakanani Nahana ubuhlungu hazwa. ukuhamba neyiduku Uzamali liduku. emathuneni. Mabile. Umfundisi wasesontweni lami Umuntu uJohn watelekile. Wesley. John Wesley. Mina ngumwesela abaweselike bancane nge-area ngagcwele ama-Anglican, amaLuthela, iZayoni, obani nobani. Mangathi nje abantu amaweseli baphakamise mhlawumbe singabayi-few. Ngicela ukubona izandla zamaweseli. Ayibaphutha uyawesile. Phakisana kakhulu. Babakhonyana Nkosi la siyabonga ukuthi angingedwa. Noyana nithini noyana eweke nohamba ngisiya phezulu. Kodwa ngilimnandi isonto lami. Yabona ngiye ngithande uma sekukhulunywa sekukhulunywa lokuthi nakuvuka sekalandela laba bantu bensindiso mina ngilapha umkhetho wami ukuthi ngafaka indlela ngaxoshwa ngaswe ngafakaza esontweni lami ngathi yambonga uJesu ongene enhlizweni yami wangihlukanisa nezono ngikisa nokulala namantombazana
Jesu angarula libananyana unobanalibona. Fundiswa ngeenyawo. Uruti ayeba ngamawutu. Wathi ngakhuza nangalelana. Arinde kumfuthi kanabo yani waphinda. Ungezi uzodulisa abantu bami la. Usikade ambona utofa bantu. Amba uyekela abantu abakufundise leyo. Ungasho ukuthi ngikhishwa ngesango ngeke ngimyeke uJesu. Wasala kanjalo ngiyakholwa. Kodwa ngumna ukuvuka. Hallelujah. So is it, Johnny? So full. Sizero njena. Ngeke sisho ngesonto ukuthi uvukile thina singavukanga. Amthe bayibodlana isikeshi. Nakusasa ngibodlana esinye. Bese beqala ngesonto bayemathuneni. Uvukile. Hayi iBhayibheli akuvuke thina. Sinegama lokuthi siyaphila kanti sinjalo. Kodwa siyavuka manje. Hallelujah. Vukani badlala amazibulo, vukani. Bakwethu. Vukani badlabo nila lelo. Vukani badlabo. Vukani badlabo. Sizogeza insina yonke. Kodwa uhlabele kusho njalo abazalwane bacilongweni geza insina. Angazi ukuthi uthini kodwa uyasho ukuthi geza insina yonke. Uthini kancane. Geza insina yonke. Kodwa uyawazi angithi. Uthini?
Salenkosi ezobuya masinyane. Ingakho egcizelela ukuthi noma senifikile neza entabeni yaseSiyoni asigeze insini singashina kancane ngoba insila yenza noma kade kuthiwa siyaphila athi besibheka yena athi hayi uma kuphila ukubona lo ninegama lokuthi niyaphila kanti nifile Jesu akasilekelele bangcwele angixoxe ngale ndaba yomfundisi waboma weseni wayeseshumayelile baphenduka abantu ivangeli kaJohn Wesley angithi John Wesley wayezalwa umpriest Anglican naye Anglican eEngland ngo-1624 wavakashela nakunemvuselelo khona kuthandaza wagcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele uma ebuyele emuva esontweni lama-Anglican washona ngasafani nayizolo seshumayelile ephambene ugcwele amandla kaMoya Ngcwele akasahambi ngohlelo oluhleliwe uthatha amazwi kuMoya Ngcwele adlulise wona kubantu isonto lase-England lamvalela iminyango lamshiya ngaphandle washo njalo liqhuma umuntu onomoya kaNkulunkulu wamemezela iradini ememezela ngoJesu kwaphenduka abantu abahlanza oshimula kwaphenduka abantu abahamba befuna izinto zokuphila kodasibili kwaphenduka abantu abakhathele abangelutho kwakhulunywa ngaye kwathiwa uphoyizini ingqondo zabantu ehambe ebetha amandla kaNkulunkulu Bisho uma nonke nike nilalele indaba yamaweseli uyabuza ukuthi laba bantu babezelwe ngokukamoya zonke izinto zabo zinayo inhleso yokuthi bazalwa ngokukamoya noma namhlanje sebeyisonto njengawo wonke amasonto noma namhlanje sebeyisonto njengawo wonke amasonto kodwa kukhona izinto zakhona ukuthi uzizwe ubone ukuthi abasunguli bakhona babe nombono kaNkulunkulu khona nomhlabeleli wakhona othi Zulu esimangaliso bese ngithanda masekugcine ngicabanga ngazo verse lokubili abasena
ubukhulu amanye ngasenabo ukulahlwa. Bayifika bayingenile babekude kodwa bakuhlabelela bona lokho sikushoyo. Uthi musufikile kuJesu awusadlulile emfeni wangena empilweni. Awusayi emlahlweni. Manje-ke uma seshumayelile kuJohn Wesley, ngelinye ilanga inkosi imenzele umbono athathathwe kulelizwe ayobekwa ezweni ngale la kudluliswa khona ingunaphakade. Uma efika lapho ezinhlokomo nedumisa ngakaza yizwe, abesebuza ukuthi akhona yini amaweseli. Lo muntu akhuluma naye amtshela athi akukho neni lodwa. Ibe buhlungu inhliziyo yakhe. Bese qhubeka abuza ukuthi akhona yini ama-faith mission. Kuthiwa akukho neni lodwa. Athi akhona yini ama-Assemblies of God. Kuthiwa akukho neni lodwa. Akhona yini ama-gospel. Akukho neni lodwa. Nalabo kuthiwa ama-Church of Christ akhona yini. Kuthiwa akukho neni lodwa. Athi akhona yini ama-Roma. Kuthiwa akukho neni lodwa. Yadunyiswa. Athi akhona yini ama-Anglican. Kuthiwa akukho neni lodwa. Athi zikhona yini iZayoni. Kuthiwa akukho nesisodwa. Bakhona yini ofakazi bakaJehova. Kuthiwa akukho noyedwa. Kodwa yizwi indumiso yesifungo esingenamba. Besebuza ukuthi kanti ubani la. Kuthiwa hayi laba baphuma emhlabeni abathengiwe ngegazi likaJesu, abakuthandanga ukuphila kwabo baze kwaba sekufeni. Namhlanje badumisa inkosi. Akubona abantu bamasondo, kodwa abantu ababeka phansi ukuphila kwabo ngenxa kaJesu. Wesethi lo okhuluma naye uyafuna yini ngikukhombise lapho bekhona. Wathi yebo. Sehamba kancane wathi yebo. Wayesesiwa kwenye indawo. Umefika khona ufika kuhlatshelelwa nakhona. Kuthiwa maye. Wabuza ukuthi akhona namaweseli. Kodwa eze komuningi. Akhona yini ama-faith mission. Eze komuningi. Akhona yini ama-assembula. Eze komuningi. Akhona yini ama-Church of Christ. Eze komuningi. Ama-Roma eze komuningi. Amasondo agcwele lakhala khona umaye. Inkinga enkulu baba bide ngenamasiza. Ababubusondo batela uJesu. Uyena oxoxa leyo ndaba eseshumayelile
ukuthi senishumeza abantu abangaka kamakhono yedwa bebenegama lokuthi bayaphila kanti bafika vuka ulinde lonke besisele sekuzofa ngoba ngisimanisanga imisebenzi yakho iphilisiwe phambi kaNkulunkulu. Uma ngawukhona la khona entabeni naseseko khona kodwa unegama kodwa ukuphila kukho ozothatha ukuphila kwakho tshela uJesu ngiyavuka kwabafile ngiyavuka namhlanje vulile naloko kusele bese kuzokufa ukuze ngabe kusafa vuka esothandaza bacwele sinenhlanhla ukuthi sizoma phambi kaNkulunkulu othethelelayo. Uyena osho njalo athi ngiyakwenza isivumelwano nabesisha awungithethelele bacwele ngicela sikufunde Jeremiya 31 nakuvuka lesi isivumelwano engizakusenza nendlu ka-Israyeli emva kwalezo zinsuku usho uJehova. Jwalo kuyena thumelwano elihlaliyenza lika-Israyeli kamfura matsatsi usho Jehova. Ngiyakufaka umthetho wami ezibilini zabo. Ngidlakela mulawo waka harabona. Ngiwulome ezinhlizweni zabo. Ngiwumole empilweni zabona. Ngibe uNkulunkulu wabo. Ngibe uMdimo wabona. Bona babe ngabantu bami. Bona babe bathu bami. Verse 34. Abasayifundisana kube yilona lo umakhelwane wami. Kube yilona lo umfowabo. Ngokuthi yazi uJehova. Ngokuba bonke bayakungazi. Kusukela kwabancane uya kwabakhulu babo. Usho uJehova. Underline lokulandelayo kakhulu. Ngokuba ngiyakuthethelela ububi babo. Nesono sabo angisayikusikhumbula. Sine lobandla likhona athi ngiyakuthethelela isono sabo nobubi babo athi isono sabo ngeke ngisasikhumbula. Njengoba sinegama lokuthi siyaphila sidinga size kuyeke lowo kodwa size kuye sizophezwa. Mangi